KwabaseRoma isahluko 10. Bazalwane, ukulangazela kwenhliziyo yami nokunxusa kwami kuNkulunkulu ngabo kungukuba basindiswe. Ngokuba ngiyabafakazela ukuthi bashisekela uNkulunkulu kodwa bengenakuqonda. Ngokuba bengakwazi ukulunga kukaNkulunkulu, bafuna ukumisa okwabo, abakuthobelanga ukulunga kukaNkulunkulu. Ngokuba isiphetho somthetho nguKristu, kube ngukulunga kubo bonke abakholwayo. Ngokuba uMose uloba ukuthi umuntu owenza ukulunga okuvela emthethweni uyakuphila ngakho. Kepha ukulunga okuvela ngokukholwa kusho ukuthi ungasho enhliziyweni yakho ukuthi, ngubani ozakwenyukela ezulwini na? Okungukuthi ukwehlisa uKristu. Nokuba ngubani ozakwehlela kwalasha na? Okungukuthi ukukhuphula uKristu kwabafileyo. Kepha kuthini na? Izwi liseduze nawe, emlonyeni wakho nasenhliziyweni yakho, okungukuthi izwi lokukholwa esilishumayelayo. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyiNkosi, ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga, ngomlomo uyavuma kube ngukusindiswa. Ngokuba umbhalo uthi, lowo okholwa akayikujabhiswa. Ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreki, lokhu yena uyiNkosi yabo bonke, ubacebele bonke abakhuleka kuye. Ngokuba bonke abayikukhuleka egameni leNkosi bayakusindiswa. Kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? Bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga na? Njengokulotshiweyo ukuthi, yeka zinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle. Kodwa balilalelanga bonke ivangeli, ngokuba u-Isaya uthi, iNkosi, ngubani owakholwa ngesikuzwileyo na? Ngalokho-ke ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Kepha ngithi, abezwanga yini na? Yebo impela, izwi labo liphumele emhlabeni wonke, nokusho kwabo kuye nasemikhawulweni yelakhiweyo. Kepha ngithi, u-Israyeli wayengaqondi na? Kuqala uMose wathi, mina ngiyakunivusela umhawu ngabangesiso isizwe, nginithukuthelise ngesizwe esingenangqondo. Kepha u-Isaya unesibindi sokuthi, ngafunyanwa yilabo abangangifunanga, ngabonakala kulabo abangangibuzanga. Kodwa ngo-Israyeli uthi, usuku lonke ngelulela izandla zami kusisizwe esingalaleliyo nesiphikayo.